uyazi ulibale wakhohlwa mngani, ukhohlwa ukuthi wena ngakushadelani. Uyazi ulibale wakhohlwa mngani, ukhohlwa ukuthi wena ngakushadelani. Ulibale ukuthi mngani ngakuthathelani, ukhohlwa ukuthi wena ngakushadelani. Ulibale ukuthi mngani ngakuthathelani, ukhohlwa ukuthi wena ngakushadelani. Ngize ngushela mngani, ngadidwa amakhwalithi okuba umfazi. Ngize ngushela mngani, khumbula ngaxakwa amakhwalithi okuba umfazi. Njengoba manje seshadile mngani, usuyangishintshela ungicomela ngequalification. Njengoba manje sesiganene mngami, usuyangishintshela ungicomela ngequalification. Kusho ukuthini ukuthi mngami une-honors, kungenapho ukuthi mngami une-masters, hlanganapho ukuthi mngami une-doctorate. Mawusula ekhaya uyoba unkosikazi. Kusho ukuthini ukuthi mngami une-honors, kungenapho ukuthi mngami une-doctorate, hlanganaphi mngami une-masters. Mawusula ekhaya uyoba unkosikazi. Njengoba ubona singesezwani mngami, thina saqhathwa i-Tokyo. Njengoba ubona singasatholani mngami, thina saqhathwa i-Tokyo. Ukho waqala wekhwalithi mngami, le ngayibona kuwe ngezingwesheni. Q wesibili qualification mngami, lo ngicomela ngayo ngoba seshadile. Ukho waqala wekhwalithi mngami, le ngayibona kuwe ngezingwesheni. Q wesibili qualification mngami, lo ngicomela ngayo ngoba seshadile. Uyazi mngami uyaqhafaza, kusho ukuthini ukuthi ufundile mngani. Uyazi mngami uyaqhafaza, kusho ukuthini ukuthi ufundile mngani. Uyazi mngami uyangicomela, kusho ukuthini ukuthi ufundile mngani. Njengoba ubona singesezwani mngami, thina saqhathwa i-Tokyo. Q plus Q mngami, njengoba ubona singesezwani. Q plus Q mngami, njengoba ubona singesezwani. Q plus Q mngami, njengoba ubona singesezwani. Thina saqhathwa i-Tokyo, saqhathaniswa i-Tokyo, yebo mngami singeswani. Saqhathaniswa i-Tokyo, yebo mngami singeswani. Thina saqhathwa i-Tokyo, saqhathaniswa i-Tokyo, yebo mngami singeswani. Q plus Q mngami, njengoba ubona singesezwani. Q plus Q mngami, njengoba ubona singesezwani. Q plus Q mngami, njengoba ubona singesezwani.